Dali intwana ezikhulu ngisitshele vele ayangazi nge-English ngithobe. Hey, you guys must go back to Congo. Hey, yabo must go back to Congo nananda. Hawu singidlile manje sengifuna ukushisha ngencindi because of nina nisibona ngathi manje ni-physical or ini azujwa. That's all. Tito. Patrick Maswanganyi, ephatha lonke uhlobo lesiguli, amlenza sethembisa. That's all. Mau nggak? God's power against Arabon Blue Motopasite. Yo. Paper one. Makuba. Futo. Aukumba. Oh. Chalkboard football. But it picked the spot. Abapala bantu, phala mapala. Babalu phepha thuke manje, sibhekela phaka ibhawodi.